Manini mana. Uyabona ngifuna ukunitshena kahle, ngichazele kahle. Mina ngaqeda ubuhlathi la kuMaskandi. Ngafika mina gqoka uPrintwood. Uyazwana namateki, uyabo. Ngisho umgodi amahlathi azwa ukuthi amahlathi. Uma ngifuna umgodi egqoka uPrintwood namateki manje ugqoka isicathulo noma sinuka kodwa isicathulo, uyabo. Sinoma sinuka kodwa ngikho ke lapho. Ngila ekuthenini uyabona mina ngikhuluma indaba zamuntu mina, yabo. Manje umuntu osathi akwazi ukutala lapha la kuMaskandi mina ngikhuluma indaba zamuntu, yabona ngadozela ubona uFakuthi lo Fakuthi ngamdonsa ibhola njalo kwaba kubo ngambhoxa yedwa ngaphinde ngabuye ngadonsa lo umgube lo Innova ngakhetha iphele emasini futhi ngasho ngathi angibafuni umgube beMercedes umgube we BM nani ngifuna umgube weInnova ngaqondisa nje ngiyibona ngamshaya induku zakhe, yabo ngamshaya induku zakhe ngambhoxa entabeni.